Makatunyiswe uJesu Kristo. Apenda tunyiswe uJesu Kristo. Ngiyezwakala. Yebo. Niyangibona? Angifuni ukumosha lo msebenzi omhle kangaka. Ngokuba abantu bahambe bengangibonanga. Sinangibona. Sengiyabonakala. Yeah. Ngelinye ilanga kwakunomshado. Kulo mshado kwagcwele. Egcwaleni kwalo mshado bebaningi ngempela abantu ababekhona. Ubaba oyiphethe inkonzo wayiqala imisa elingcwele kahle. Eseliqalile imisa lakhe kwafika lesikhathi sezifungo. Sesifikile lesikhathi sezifungo wabiza umakoti nomkhwenyane wathi abasondele. Ngempela basondela umakoti nomkhwenyane. Wayeseqala ke ukubabuza imibuzo efanele yomshado. Ekugcineni wazobuza amakholwa ayikhona ngaleso sikhathi. Wabuza ukuthi ngabe ukhona into nesivimbelo kulo mshado. Umbuzo ke lo obuzwayo abapriest njalo uma ngabakushadwa. Ngabe ukhona into nesivimbelo salomshado. Kwathuleka esontweni. Kwangabikho umuntu oqhamukayo. Waphinda umpriest wabuza ngabe ukhona into nesivimbelo kulo mshado. Uma ngabe khona akavele manje. Uma engekho ke athule aze ayofa. Kwathuleka esontweni. Waphinda wabuza okwesithathu. Ukhona into nesivimbelo uma ikhona akavele. Uma engekho athule aze ayofa. Wasekusuka usisi nje oyihleli ngemuva lapha ya. Wasukuma lo sisi. Kuthuleke kuthekwaga. Wasukuma lo sisi ekhona ingane. Uthe mayisukuma lo sisi ekhona ingane weza nayo lengane ngaphambili. Kwathuleka esontweni. Kwazwakala nje isitephu salo sisi kuphela. Watatazela umkhwenyane. Watatazela umkhwenyane, watatazela umakoti. Kwanzima bajuluka bamanzi. Bajuluka bamanzi umakoti eseza njalo usisi ephethe ingane. Wajuluka wamanzi umakoti, wajuluka wamanzi umakoti. Wawu umakoti waqhuleka. Umakoti uyabona ukuthi yaphela lento. Waqhuleka umakoti. Esekhulekile umakoti wesusisi wazofika eLathini. Uthe uma ifika la eLathini. Esekhulekile umakoti. Wafika la eLathini usisi. Wabuza uFatha mntanami uthini? Azothi usisi hayi baba. Bengithi nje angisho. Bengithi angiphakame baba. Ngisho baba ukuthi lapha ngemuva asibuzwa. Sekhulekile umakoti. Sethuluke wamanzi umkhwenyane. Wazothuma usisi hayi bengizosho nje
Uqosha lo mcimbi omuhle kangaka. Ngoba kuthiwa ningibonanga. Uba kuthiwe hayi asimbonanga lo muntu obeshumayela. Ngifuna ningibone kahle. Mangingene Nkosi yami.
Kristo kuleli misa elingcwele lapho ubaba uMadlala egubha iminyaka yakhe eli-11 engumpriste. Sizobonga uNkulunkulu. Okokuqala sibonga isipho sebizelo. Ukubizwa nguNkulunkulu ukuba abe ngumpriste. Sihlangene kule nkonzo sizombongisa ngokuba amuphe leli bizelo lobupriste. Sizosibongela nathi silibandla ngokuba siphiwe lesi sipho esingumpriste. Isipho sobupriste akuyisona isipho esilula futhi akusona isipho esiphiwa nanobani, kodwa siphiwa labo abakhethiwe, bekhethwa nguye uNkulunkulu ukuba bazomsebenzela. Siphiwa labo abakhethwa nguye uNkulunkulu ukuba bazokwenza umsebenzi wakhe, kumbe bazoqhuba umsebenzi kaJesu Kristo awenza esasemhlabeni. Sizombongisa ubaba uMadlala kulolu suku olukhulu kangaka. Kulo futhi leli misa sibonga sinjalo kuyimisa leli lobuka emuva kuyena ubaba uMadlala. Lobuka emuva kusukela eGcotshwa ngo-2015 kuze kube manje. Uzobuka ubaba uMadlala emuva ukuthi ngabe yini engayenzanga kahle. Kulokho angakwenzanga kahle somcelisa inthethelelo. Kulokho angakwenzanga kahle sothi Nkosi mthethelele. Kulo futhi leli misa uMadlala uzorenew i-commitment yakhe noNkulunkulu. Ukwenza imisa lokubonga iminyaka kusuke kurenew i-commitment ukuthi uNkulunkulu ngiyakubonga kodwa futhi ngisazokuthembisa ukuthi ngisazoqhubeka. Ngisazoqhubeka ngibe nguye umpriste. uMadlala singo-classmate naye. Sifunde ndawonye esidala, sifundela bona lobupriste. Ekufundeni kwethu sindawonye sasistrugglisha together. Impilo yangelula, impilo yangemnandi. Uthe ubaba uMadlala mayithangiso acela ukuthi angizoshumayela kwabuya zonke nje izinto ezazenzeka esidala. Zabuya zonke izinto ezazenzeka esidala empilweni. Ngoba sithandwa sikaKristo angifuni ngasho. Akulula ukufikela thina likaSimakade. Akulula ukufika kule ndawo kusuke kungadlaliwe. Ukufika kule ndawo eselathini kusuke kungemnandi. Ngesikhathi usafunda kusuke information ingeyinhle ingemnandi. Ubonga ufikile lathini. Uthi uNkulunkulu ngiyabonga ngoba ngifikile lathini. Sazibuyela zonke izinto ezazenzeka. uNkulunkulu wami zabuya zonke. Othisha kumbe ababesifundisa befuna umsebenzi wabo la shayisane ngamakhanda. Shayisane ngamakhanda naye uMadlala shayisane ngamakhanda singalayi. Ngoba kulayo makufundele ubupriest. Shayisane ngamakhanda nomfowethu shayisane ngamakhanda
sizama impilo sizama ukuthi siphase hey ngoba mangabe ungaphasa esigodlweni uyagoduka impilo esifundiswa le nasiboni nje impilo esifundiswa impilo esigodlweni impilo esifundiswa shakale ngamakhanda ngoba sazi ukuthi uma ngiyangayifela le module ngiyagoduka kuzothiwa nje kodwa umthwalo wakho ugoduka kuninsuku sithanda sikaKristo eseminari ulala ku computer room lala computer room uhlelo wenza umsebenzi wesikole ashaya u4 ashaya u5 use computer room uyenza umsebenzi wesikole ukukade lapho usuke computer room uyeshaweni mawusuke eshaweni uye chapel mawuphuma echapel uye esikoleni awukazi ulala ngoba ulwela ukuthi ugcotshwe sihlulile kulezo zinto nomfowethu sihlulile kulezo zinto somase sisobonga lobu bupriest ziyabuya zonke lezi zinto ngoba isikhathi sokurevise ukuthi ngisuka kuphi ngisuka kuphi kuyona 10 years sengcotshiwe ubaba uMadlala zizamvukela futhi izinto ke kwakhona izinto ezimvukela endleleni ngoba le ndlela esihambayo inde ke kwakhona izinto ezivuka endleleni kodwa sibonga uNkulunkulu ngoba uye wama naye sezivuka izinto endleleni uye wama kanye naye uthi ubaba uMadlala mengicela ukuthi angizokwenza le nkonzo kumbe ngizokwenza le ntumelo uthi baba ngicela usebenzise izifundo sami kumbe amazwi engawakhetha mhla ngigcotshwa lapho uIsaya umprofeti ekhuluma nabantwana bakwa-Israyeli ethi bese Babylon ethi ningesabi ethi uNkulunkulu kubona ningesabi bephansi kwencindezelo eBabylon uthi uNkulunkulu kubona ningesabi Madlala ngicela usebenzise leso sifundo baba isifundo lesisifunde isifundo sokuqala lapho uNkulunkulu ethi ningesabi bantwana bami mangaba eqala ku verse 8 uthi mayimbiza uIsrael uthi wena Israel ngokhethiweyo wami uthi wena Israel ngowami uthi wena Israel ngiyathanda uthi wena Israel noma ngaba kenzekani kuwe ngohlala ngikhona nginguNkulunkulu wakho ngohlala ngikhona nginguNkulunkulu wakho ubanikeza ithemba uNkulunkulu abantwana bakwa-Israyeli beseBhabhiloni ezweni lokugcina ubanikeza ithemba bengaphakathi ezweni lokugcina isithando sikaKristu akuve kunzima ukuba ezweni lokugcina akuve kunzima ukuba ezweni lokugcina laba bantwana bakwa-Israyeli babesezweni lokugcina phansi kwenkosi uNebukadneza inkosi yaseBhabhiloni kodwa ngiyafisa ukuthi ke sibuke ukuthi ubani obasele eBhabhiloni ubani lo basele eBhabhiloni abantwana bakwa-Israyeli baze bangena eBhabhiloni kungenxa yemisebenzi yabo kungenxa yokungenzi kahle kwabo ungenxa yokungenzi kahle kwabo ngentaba bezenza base bemhlubukile uNkulunkulu bengasalaleli imithetho yakhe sebezenzela umathanda sebenoNkulunkulu babo ababacreate bona wathi uNkulunkulu ngizoke nginifake encindezelweni ngizoke nginifake encindezelweni wabafaka encindezelweni uNkulunkulu wabafaka encindezelweni yafisa ukuthi umuntu nomuntu okhona la akubheke eBhabhiloni lakho esonto sinamaBhabhiloni la ngicela ngikwazi uma ndawonye
iBabylon lakhe. Umuntu nomuntu uneBabylon lakhe. And bese usibuza umbuzo wathi ukuthi konje kuleli Babylon engikuyona ngifaka ubani? Ngifike kanjani kule Babylon engikuyona? Abantwana bakwaIsrayeli bangena eBabylon ngenxa yokungalaleli, ngenxa yokungenzi kahle, ngenxa yokungamlaleli uNkulunkulu nokungalaleli imithetho yakhe. Lenkinga obhekene nayo, lesimo kusona ufakwe ubani? Ufakwe yini kulesi simo kusona? Ngenza ukuthi kulesi simo kusona nje usifake wena. Ngenza ukuthi kulesi simo kusona nje ukulesi inkinga obhekene naso ukulomthwalo uthwele ingenxa yokuthi awulalelanga uNkulunkulu. Awulalelanga uNkulunkulu. Bengizothi namhlanje bheka iBabylon lakho. Ngibheke iBabylon lakho ukuthi mina ngempela ngiyiphi iBabylon. Ephileni lenkinga ebhekene nayo esengenze eseBabylon kangaka ngasekugcinile ngakho. Izinto zami zithwele. Lokuthola kwethu uma ngempela ubheka ukuthola kwethu sisifakile kokuningi kwakho. Sisifakile lokuthola kuningi kangaka esesithwele sisifake thina sasifaka kule Babylon. Bengizothi namhlanje kule Babylon obhekene nayo kulesi simo okusona bongathi namhlanje uNkulunkulu ngiyacela ungikhiphe kule Babylon. Nkosi ngicela ungikhiphe kule Babylon. Abantwana bakwaIsrayeli bakule Babylon ngenxa yokungenzi kahle kwabo. Kodwa ngoba uNkulunkulu nothando, ngoba uNkulunkulu ohawukelayo, uNkulunkulu njani osawukelayo nosithandayo ngaso sonke isikhathi. Uthi lebantwana bakwaIsrayeli bekhona eBabylon akabakhiphi, unamandla wonke wokubakhipha kodwa wenza njani akabakhiphi ungena nabo eBabylon. Uthi nginani? Owethu uNkulunkulu njalo. Sikhonza uNkulunkulu njalo sithandwa zami ongasikhiphi ngesinye isikhathi kuma Babylon esikona kodwa afike asivakashele kwiBabylon athi ngizokunika amandla. Ilokho akushoyo namhlanje. Akabakhiphi eBabylon. Akabakhiphi eBabylon kodwa wenza njani? Athohlabelela kahle. Athothi simakade ungena nathi akawucisha umlilo. Akawucisha umlilo ungena nathi. Ingakho namhlanje sisho njalo uthi uNkulunkulu kuleli Babylon okulona ngisengaqinisa uthi namhlanje ungesabi. Ungesabi ngoba nginamandla okuqinisa. Nginamandla okukunika konke lokho okudingayo. Sithandwa zami kuba kubunzima esibhekene nabo sinikeza ithemba namhlanje. Sinikeza ithemba lokuthi uNkulunkulu khona. Sinikeza ithemba lokuthi noma ngabe isimo sinjani kodwa yena ukhona. Baba umadlala kulo 10 years kunezinto soze-experience. Kunezinto osawudlule kuzona. Kunezinto nobunzima namaBabylon osawudlule kuwona mfowethu. Abanye amaBabylon osawudlule kuwona nokuwona mhlawumbe njengamanje amaBabylon mfowethu, amaBabylon othweswe ngabantu. Amanye amaBabylon mfowethu, amaBabylon ofakwe kuwo nabantu. Ngoba singabapriest basifaka abantu kwaBabylon. Basithwalise kanzima nje abantu. Basithwalise kanzima abantu. Bamthwalise kanzima umpriest abantu. Bamthwalise kanzima abantu umpriest. Umbona umpriest kunzima. Asacela ukushintshwe parish. Ngoba uthwele kanzima useBabylon. Babylon bakufakile amakholwa, bakufaka kule Babylon, bakufaka mfowethu kule Babylon. Amanye amaBabylon inhlangano ozakwenu bakufakile kuyona. Abanye mfowethu lamaBabylon ofakwe ithina qobo lethu sabapriest. Ebafowethu sefakana nathi sabapriest eBabylon. Sindawonye sifakane eBabylon. Kodwa kuko konke lokho mfowethu
uthi namhlanje ubizayo ngesithathu ngoba ngizaba nawe. Amanye amabhapila mfethu usifake wena khona. Uzifake kuwena kunezinto makhono othandekayo esingena kuzo singabapriste singaboni ukuthi singena enkingeni. Ungena enkingeni ungaboni. Uthuke sewuphakathi ngingene kanjani? Kodwa Jesu kize ngibela nje ngifike kanjani? Ungenile ungaboni usithuke soseBhabhiloni. Kodwa baba mandlala noma ngaba sekunjalo sosifakile kuyona iBhabhiloni uzothi usimangade ngisenawe uzothi usimangade ngisenguNkulunkulu wakho uzothi usimangade ngizokunika amandla. Ngizokunika amandla. Kule Bhabhiloni mfowethu izinto ziyenzeka. Kule Bhabhiloni izinto ziyenzeka. Ngiyafisa ukuthi ngithi kuwe usimangade akawucishe umlilo kodwa ungena nathi. Ungena nathi. Bavala bami. Ubona ukuthi yazela ngiyavalelwa. Futhi ngivalelwa ngamabomu. Uzothi basizwe ubuhlungu. Basizwe ubuhlungu. Yazi isithando sami. Ubuhlungu sihlala phansi kwabo ngesikhathi. Ngithi ku base ngibhekene nezinto ubona lo bupresi. Ngithi yazi mangatshela uMancobe lo mzalayo. Lesisimo ngikusona angavela. Mangatshela umama omzalayo. Lesisimo engikusona angavela. Ngenxa yobuhlungu engibizwayo kodwa wethu simakade yazibona usuku luphela ungaphele kanjani ubone usuku luphela ungazi liphele kanjani kodwa lube seliphelile
hlala nathi simangani uzogcina mfowethu uNkulunkulu uzogcina kuleli bizelo mfowethu evangelini namhlanje uthini uthi uJesu kubafundi bakhe fear not fear no one fear no one ngoba singabapriest sinikeze iauthority sinikezwe ama-powers nguNkulunkulu wasinikeza ama-powers wokuthi sihole ibandla lakhe and uthi namhlanje fear not kodwa kuyenzeka ngesikhathi sisabe isithandwa sikaKristu bazothini sisabe ukuthi ngempela bazothina abantu uma ngaba ngenzo sibaphansi kwengcindezi ngesikhathi sikabapriest sibe phansi kwengcindezi yokushaya umthetho ngoba siyazi ukuthi anizosikhokhisa isondlo semandla anizobondla ngoba ngiyancikisela makhono ngiyancikisela makhono umuntu uma ngabe nikela uzonikela bese lo mnikelo wakhe uyamlandela sifuna ukubona ukuthi ubaba uwenzani lo mnikelo uke wenzile ngapha athi mnikelo yethu mnikelo yethu lento izayenza ke mnikelo yethu senikela bese sinikelile bese sifuna ukulandela ukuthi uyenzani le mali esimnikeza yona uNkulunkulu wami size sibe nama-financial report igazi lakhe leliqhawe ngikhalipha angasakwazi kwenza umsebenzi wakhe ngoba uyazi ukuthi ngihleli kule parish nje ngiyancikselwa ukuthi hey uncikiselo ngemoto imoto yethu le imoto yethu le besincikisele nithe sibophekile ebakholwa nisibophile asikwazi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu nisibophile asikwazi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu uNkulunkulu wami ngiyakhalela mfowethu ngiyakhalela manje ngesikhathi ngoba abaphristi bakhona bayakwazi ukusebenzela abe nesitephini sakhe umuntu asisebenzele ngiyakhalela namanje ngesikhathi ukuze ngiyekukhuluma ngiyasebenzela ngiyasebenzela ngoba amakholwa eyawo imali iyanisela eyawo imali bayikhipha namagama eyawo imali bayikhipha nenyembezi lesihlisa imali ezinyembezi lesihlisa imali namagama lesihlisa imali namagama ngakho-ke kuyabeka ukuthi ngesikhathi sibophekile asikwazi ukwenza umsebenzi wethu ngoba ngiyazi ukuthi ngincike kunina angikho akukho into engizoyenza ngincike kunina yazanzima impilo yobupristi yazanzima impilo yobupristi kodwa namhlanje bakumadlala noma senjalo fear not fear no one kuthiwa baba fear no one
ngoba unamandla okubulala umzimba lo kodwa akanamandla okuthinta ukuphefumula. Mfowethu siyadinga nje ukuthi singasabi sime iqiniso, sime iqiniso kukubi kokuhle. Mfowethu sime iqiniso, isimo sivuma, isimo sinavumi, silimele iqiniso. Mfowethu thembele emandleni akhe, uthembele emandleni akhe. Khumbula lokho mfowethu ukuthi you are a mediator. A mediator, you are a bridge between God and his people. Uyibridge mfowethu. Laba bantu bawela ngawe. Akona sigameko ngelinye ilanga ngangemngcwabeni othize. Ngangemngcwabeni othize ngelinye ilanga. Kulo mngcwabe ngangibona benza ke izinkulumo zabo ke benza izinkulumo zabo, safika singabapriest sekwenza imisa, safika besenza izinkulumo zabo, baqeda izinkulumo zabo. Ngaleso sikhathi abaqeda ngaso saqala imisa, sithe siphakathi nale imisa ngesikhathi sentshumayelo sithandwa zami, bafika amadoda endawo azothatha isidumo. Athe mayifika ezothatha umzimba, sisaphakathi nale imisa. Ubaba oweshumayela wayesaphakathi nayo intshumayelo yakhe. Usezothi lo baba mangaba befikile befuna ukumthatha, umzimba, befuna ukuthatha umzimba, sekukubi nje entendeni. Uzothi umpriest oweshumayela, kulungile bafowethu umthatheni, besimenzela le nkonzo ngemiselo ingcwele, mthatheni. Kodwa nikhumbule into eyodwa, umuntu onamandla okumwelisela ngaphesheya umpriest empela. Mthatheni umfaka phansi, kodwa umuntu onamandla okumsa kuNkulunkulu umpriest. Amandla lawa esinikezwe wona, wayebatshela ukuthi awaba amandla phela la emgodini, kodwa umuntu onamandla okumwelisela ngaphesheya ngumpriest. Mediator baba. Futhi ubizelwe ukwethula umhlatshelo, ubizelwe ukwethula imkhuleko nezipho zamakholwa, uzethula kuNkulunkulu. Ubizelwe mfowethu ukusisa nokufundisa amakholwa, ubizelwe mfowethu ukwamukelisa amasakramente, ubizelwe mfowethu kwalusa umhlambi kaNkulunkulu. Konke mfowethu lokho akululanga konke lokhu, kodwa kudinga umuntu ongezusaba. Futhi impilo yobupriest impilo ye-sacrifice. We sacrifice mfowethu. Just impilo yobupriest i-sacrifice yonke. Azi sishiye yonke into. Sishiye yonke into, sishiye imndeni, sishiye abangane, sishiye injabulo yethu. You know, abantu baya-enjoya la ngaphandle. Ofuna ukuya eklabhini, uyahambe eklabhini. Ofuna ukuhamba whatever, ofuna ukuyahamba ontanga bethu nje, hey, baya-enjoya. Thina sisitakhela ilathini. Sisitakhela la ilathini. Baya-enjoya abantu banezinto ezithandwa ngeKristu. Ontanga bethu babumadlala, bashayela ezinhle imoto lezi, banemisebenzi emihle, banesimali zabo. Sistakhela thina. Sacrifice. Sistakhela thina. Yazi bonke abangani bami engangifunda nabo esikoleni, uNkulunkulu wami. Okay. Bathi mangihlangana nabo
hey wenjex unayo kwenye ingane dololo unayo mfazi dololo unawo umuzi kanzima impilo kupriest sister Kelathi kodwa sacrifice yenzo priest makhona athandekayo yazini into yodwa ukuthi uma ninompriest usuke sacrifice ngakho konke ngenxa yini suke sacrifice konke ngenxa yini yo kuneclip ebekade ihamba la ku Facebook ku WhatsApp hey lo priest ubadisa ngobu priest and sacrifice uthabona bu priest fanele ngempela uphile impilo kaJesu uyahletshwa and uma ngabe ungumpriest kufanele ube nawo lamanxeba kaJesu ngeke ube umpriest ungabi nawo lamanxeba sacrifice baba sacrifice ngakho konke sacrifice ngakho impilo yobupriest impilo yokuphila wedwa loneliness is thangazi kaKristo so we have to parish house sehambela amakholwa ngoba ndizohamba namanje manihamba nisala ngede parish loneliness yaqala impilo yobupriest baba umadlala impilo yomawudomet impilo yobupriest mfowethu impilo yomawudomet whoever comes usulela kuizinyawo besangene ngaphakathi ngesikhathi mfowethu uvumisa amakholwa uze wazi ukuthi basulela kuizinyawo zabo bangena ngaphakathi sala nawe konke lokho you are a doormat ngesikhathi ubaxolela izono zabo uthi ngiyakukhulula ezonweni zakho ngegama likaYisebe nendodana nomoya ocobeyo uyangena umuntu eseklini useshiye idust yakhe kuwena njengompriest you are a doormat mfowethu you are a doormat mfowethu ngoba ngisho ukugula kunabantu esibakhulekelayo begula ngesikhathi kaKristu umuntu asinde ukugula kusale nawe ekuba sithwele idobo yazo ukugula nesikweni sithwalisa lokugula sikhipha mina ngena thina kungena thina sebapriest lokugula singodomet ufuna ukuphila hamba yosithulela kumpriest and then bese ungena ngaphakathi sekikusulela ukuba impilo kumpriest impilo yokunikselwa yakutselwa njalo nje sekunjalo mfowethu othi nje uNkulunkulu nginawe naye uNkulunkulu uthi ungesabi ngokuba nginawe wherever you go mfowethu so hambile leli banga 11 years so hambile sikubongela kakhulu usizibonile izinto usizibonile mfowethu izinto kodwa ngiyakuthembisa usakuningi usazibona usakuningi mfowethu osazibona empilweni ngicela ungenzele into eyodwa mfowethu asixoxwanga kanye naye umadlala ebupriestini kodwa njengoni nisagcotshwa kanye sasilele one day endaweni eyodwa samkela ubudikoni mfowethu uthembeke kuNkulunkulu uzame ngamandla akho mfowethu ukuthembeka kuNkulunkulu noNkulunkulu uzothembeka kuwe uzame mfowethu ngamandla akho wonke ungayiluzi connection noNkulunkulu once you lose connection noNkulunkulu ziyonakala izinto kodwa wozama ukuthi
uyigcine i-connection. Mfowethu noma sekunzima kanjani kulobu bupriest, noma sezinjani izinto, noma sezikushisa kanjani izinto, ungasuki kulo. Cela ukunikeza umhlabelelo wami mfowethu engiwuhlabelela njalo, engiwuhlabelela njalo ebupristini bami. Mhlawumbe nawe uzokusiza lokuhlabeleli. Engiwuhlabelela mfowethu sezivukile izinto. Engiwuhlabelela mfowethu seziziphi izinto. Engiwuhlabelela mfowethu sengikhumbule ekhaya. Engiwuhlabelela mfowethu sengifuna ukugoduka. Engiwuhlabelela mfowethu sengizwa amandla ephelile. Sengiwuhlabelela mfowethu ingazi kufana ubheke ngalapha. Sengiwuhlabelela mfowethu izinto ezingahambi kahle. Ngiwuhlabelela mfowethu nomhlabeleli. Ngimcela uNkulunkulu ukuthi akangisize. Ngiyafisa ukukupha lo mhlabeleli. Mhlawumbe uzokusiza nawe endleleni. Mhlabeleli mfowethu okwazi ukungivusa noma sengiwe kangakanani. Mhlabeleli mfowethu kwazi ukungimisa isibindi noma sengizwe ukuthi konke sekushabalele. Bethu ngiyamhlabeleli ongimisa isibindi sebekhuluma abakuthandayo ngami. Sebesho noma yini ngami. Mhlabeleli mfowethu lo isithemba ngizilandela kuNkulunkulu ngoba ngisuke ngifuna ukugcina i-commitment yami naye. Ngithi mfowethu Simakade ukuthi simakade wayibukisa ngami. Ngiuhlabelela mfowethu nomhlabeleli. Sengithi simakade umthathelele ekhaya. Azongibekela ithi lakho kuba kuhlewe ngabantu na. Ngiyacela uNkulunkulu ukuthi akangisize. Ngimcela ukuthi
uzokusiza uNkulunkulu. Mfowethu uzokusiza uNkulunkulu. Uzohamba nawe kule ndlela. Ngabanaka abantu. Ngabanaki mfowethu abantu. Bazosho konke abakuthandayo ngawe. Bazenza futhi konke abakuthandayo ngawe. Uzukhumbula into eyodwa mfowethu. Ungumhlatshelo okufanele uhlatshiwe. Khumbula into eyodwa mfowethu ukuthi uzobuza ubunzima. Kodwa ucela into eyodwa. Umthande kuze kucima amehlo akho.